Sanibonani babukele emakhaya. Namhlanje le video isponsorishwe uPocket Broker. Bafethu besenazi ukuthi uPocket Broker une YouTube channel yabo ongakwazi ukuthi uhambe uyosubscribe kuyona. Lapho kunama host ama experts kuyona le Pocket Broker platform angakwazi ukuthi akusize akufundise ukuze ukwazi ukutrader. Lapho bahlezi beready ukuthi bangaphendula noma imuphi umbuzo onawo omayelana no-Pocket Broker. Kule channel yabo uyakwazi ukubuka ama-video ubambe ama-strategies from ama-experts in real time and balaba nama-live stream ozokwazi ukuthi uthole khona ama-promo codes azokusiza ukuthi udabulishe ini i-deposit yakho. And trust me bafethu, angeke nize niyisole ngokusubscribe kule YouTube channel yabo. And baba nama shorts ama video afundisayo futhi a entertaining. So bafethu ngicela bafethu nenze sure ukuthi niya subscribe and ngicela ukubonga uPocket Broker for ukusponsorisha ivideo namhlanje. Buka phela sisi wami, yazi khona ifavor engifuna ungishayele yona. Favor yani le? Buka phela ngifuna unginike ukey. Yabo ngifuna ukuhamba early namhlanje uma sengiye ekhaya yabo. And wena ngifuna urelax, ungajahi uyihambele kancane nje. Hayibo, wesihle, ingabe ukuthi sekhona amaqhinga phezu kwawo? Hayi amaqhinga mina, hayi khululeka nje wena mfethu. Ngeke phela ufike ungicela ukhiye. Ujike futhi lapho uthi angihambe kancane. Something is beating the water la. Hayi, there's nothing beating the water la kule nto le. Mina-ke ngeke ngikwazi ukukusiza uma ngabe ungangitsheli. Hawu ukahle yini manje Thando? Ish, hayi okay-ke buka-ke. Ngifuna ukuhamba ngiye noThembeka lapha endlini. Hayi bo Sihle. Hawu indaba mfethu manje. Ufuna ukuyiqhatha noma nobaba? Hawu khululeka uyazi nje uma nobaba basemsebenzini. Ngiyakukhuza. Hawu kahle Thando yini manje? Hayi wena Thando uyakuthanda ukutatazela wena. Ufuna me ukuthi bayakubamba. Ungangifaki nje mina. Ungalifaki igama lami. Khululeka ngeke ngikufake. Ayisho nansi ukubona mfethu. Bye bye. Bese mangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Hawu khuzwayo. Vele Esiko kuyakuhlula sami. Cha ngiyamnyanya. Yakuhlula nje ukutshwala wena. Khona le mkhukhwini. Sawubona Somi. Samo, samo mfana wami. Bana nkosi yami. Emkhukhwini. Khuphuka mfana wami. Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Okay. Ematshotshombeni. Hawu emikhukhwini. Bana mikhukhwini nkosi yami. Ematshotshombeni. Hawu, eh sawubona malume. Ewu, sawubona malume. Ungalingi ungibize ngomalume wakho wena. Angishadanga mina no-anti wakho. Ubongibiza ngomseleku noma ngomthombeni. Oh, yebo, yebo, sawubona Mseleku. Hayi malume, iyona i-head of security yethu le bekade ngikutshela ngayo uMamsomi. Hayi umsebenzi awenzayo la muhle kakhulu. Oh, ngiyabona. Hayi nawe malume washesha ukufika. Yazi bengithi mina mhlawumbe uzofika ngezikhathi zantambama sesiyovala ishift. Hayi cha. Sengikhona. Hayi cha. Ngiyabona neoffice uliphethe kahle. Impela. Awusho uphi lo msangano womzali wakho ngoba phela ngivulele intshebe lapha nesangweni. Angimbonanga yena. Ukhona lo bastard. Mama ngizocela nje ukuthi uyongibizela uXaba asondele ngapha. Yebo, Mseleku. Hey, hayi wasiza malume wafika. Hey sesikhathele lo muntu. Ngizomqondisa, njengoba ungibona ngila ngizomqondisa. Hayi nokuhle malume. Mhlawumbe noma singakutholela amanzi noma ijuice. Hayi khululekani ngoba manje ushukela wami usephezulu. Sakhuphukile. Ukhuphuka kakhulu. Okay, hayi no ungafeel at home nje mhlawumbe ungabe uhlala kulesihlalo ngizokutholela noma amanzi. Hayi ngiyabonga. Hey. Makwenzeka mhlawumbe ucofa ikhompyutha malume ungangeni ku Google search history ngoba umuntu uma ebhorekile la ugcine search izinto ey'ngahambisani nenkampani. Kulungile malume. Hayibo sendo sami. Kwenzakalani ngawo? Ngathi awukho nje right namhlanje. Wena awuboni ukuthi angikho right. Hawu. Avumuhle kodwa nami usudiniwe. We angeke. Njalo uhlezi usho into eyodwa. Ave umuhle mudiniwe, umuhle muhleka. Hayi ngeke awuzama ukushintsha. Hayibo Sine, kwenzakalani manje? Awu, uxubhile. Ngixubhile. Nginukela iklabishi nje. Ikabishi? Namhlanje nje uyangibhora, unayo leya thing, awunayo leya vavavum nje. Ugezile. Uyangibona nje mama ukuthi ngihambile ngayogunda ngogundela wena ukuthi ungibuke ngibe muhle ngafaka ngisho udayi. Lesitaxa saphorisho sifana ekhanda. Hayi kahle bo wena. Kodwa uyasithanda ngithi. Ah, kahle nje. Khonto off nje ngawe angazi, angazi. Ayi. Ngi-off. Ngenze ngibe on-ke phela. Ngeke. Apha. Sine. Ikabishi. Hayi yabona-ke malume nje ngi-installe nalama-light abovu. Yabo le office makuthiwa ufika kusebusuku ungabona indlela ekhanya kahle ngayo la kuvane kuthi nje cha kube i-red room. Ya, kodwa umosha imali ke. Yebo Mseleku nangu uXaba. Hawu, sawubona malume wami. Awu, Nkosi yami malume wami. Umalumekazi nini sasenalo yamfene yeni legijimayo. Yasifisa. Hawu, yebo malume wami. Ayi, waze wamuhle malume wami. Awu, usubhema intashi wena. Hayi bo, sengenzeni manje? Yini le ngizwa ngayo ukuthi wena usuthatha le nkampani sathi inkampani yakho. Hawu malume best, best. Mina ngiphethe best. Ngiphethe kahle mina malume, the best. Mi. Uyiphethe kahle wena. Njengoba udaka emsebenzini unyamaphepha, ukuyiphatha kahle lokho. Kanti akagcini-ke ngokudakwa. Ukudakwa vele into ayenza zonke iy'nsuku malume. Makudlula lapho umthwalelele emabhentshini lapho. Hey wesifiso. Uyazi ukuthi sesikubekezelele kangakanani la emsebenzini wena. Kodwa wena usibonge ngeplate lamasimba. Malume ngiyaxolisa kanti kanti ke ngoba mfethu kanti kanti kinihlangene ngami kulo mndeni lo. Ngihlale ngami wena sikhohlakali uhlangene ngami. Hayi ngiyaxolisa malume. Ayikho into oyixolisayo. Siyahamba nawe. Njengamanje siyahamba. Hayi cha malume ngenhlonipho angindawo angimi eDanhouse. Mina sengabuyela eSpringbok mina. Ngiyolusa iy'nkomo mina ngizingabanyoni. Hayi cha malume. Lalela la mfana wami. Uyothakatha ngilusa isiy'mfene mina malume ngangibheki. Hey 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 ungangihlanyisi. Siyahamba siye emakhaya ngoba awusile. Uyolusa iy'nkomo uyobuya ngoba ingqondo yakho isihluzekile. Uyangizwa? Bye. Asamba asamba. Bye oh. Hamba buyela le Danhauser. Sambe. Hamba. Goodbye. Awuyeke malume malume. Ufuna ungisa kule mfene zakho uthakatha ngazo ndodana. Bye bye Xaba. Sikulindile isikebhe le Danhauser bastard. Emake manje mphathi awukahle. Hey, usahamba ngempela uXaba. Manje ngizosala nobani mina emsebenzini? Hayi khululeka wena sizokutholela nje i-replacement enizosebenza nayo kamnandi. Hayi into edaka utshwala. Hawu Xaba. Xaba mnganami. Awuhambe kahle mfowethu. Manje i-replacement ngizoyithola nini ngoba i-night shift uyazi ukuthi nami ngibuye ngisabe ebusuku. Ngibuye ya ngingathi ngathola umuntu engasebenza naye. Khuzwa uyi-security enjani othi uyasaba ukusebenza? Hayi hayi no ayikho inkinga mina. Mina vele ngu-nightman ayikho inkinga kulungile kulungile mphathi. Ngathi nale yakho soyifakela iy'buko. Hayi no lutho mphathi lutho mphathi. Umsomo ungilindile ngaphakathi. Angesi. Uyaphila ntombi. Hayi siyaphila madam singezwa kuningi. Hayi ngiyaphila ntombazane. Hey kwaze kwaklini kwami sisi. Spotless. Hayi into zami. Iyonto engidume ngayo ke le. Yazi ngiyabona. Lalela enye into engifuna ukutshela yona phela ukuthi namhlanje ungasheshe ugoduke sisi uyophumula. Hawu. Ngempela madam. Eh na sisi hayi phela ususebenzile manje. Ku spotless la endlini usuqedile. Ha ngiyabonga sengizokwazi ukuphela umnyeni wami ney'ngane zami. Hawu awukusho kanti unabantwana bangaki? Hayi nginabo babili nentombazane nomfana. Okay, hawu siyakubongela ntombi hayi usebenzile. Hayi wena madam awunazo ney'ngane. Lutho ntombazane angiyifuni uma ngiyibone. Ngirazi ngidlalela ngedwa mina. Isungu sona awubhoreki nje kodwa. Boreki sisi mina when I get bored I go out for shopping. I go for a vacation. Wow. Lunch. Uyabona nje. Boreka kuzonto zami. Oh, hayi madam ninabantu. Abangani bona awunabo abangani. I do have friends actually. Hey, but bonke bahlala kude. Some of them Cape Town, Sandton, yabo. They scattered all over. Oh, hayi. Kulungile. Angithatha isikhwama sami ngikhale ngemukeke. Okay, ntombenzo. Oh, before uhambe phela uma ngesoza la uzobona. Yini leyo madam? Yabona ke. Madam, Okwami lokho? Okwakho sisi. Khona uzokwazi ukushintsha phela ngalokho uniform eyodwa. Hawu madam. Ngiyabonga kakhulu. Hayi khululeka sisi. Uzokwazi nokushintsha. Eh. You're welcome sisi. Uhambe kahle uzobona kusasa ngithi. Hawu, inkosi kubusise madam. Bye ntombazane. Bye. Ngihambe. Okay sisi. Awusho-ke manje belunjani usuku lakho namhlanje esikoleni? Akufani yazi bekumnandi wena. Hhayi olwami bekuwusuku nje nothing was that interesting. Hayibo, isiNgisi. Abubheda wena sisi. Hhayi ngiyazazi khululeka. Buka phela mfethu bengifuna ungikhaphe yabo siye esitolo. Oh, alright, asambeni. Oh, ish, inkinga manje kunenkinga yazi ekhona. Inkinga yani manje? Ngikhohlwe imali lapha endlini etafuleni. Manje? So manje kuzomele ungikhaphe siqale khona endlini siyolanda imali. Ufuna ngikhaphe kini? Hhayi khululeka mfethu vela abekho nabazali basemsebenzini manje. Alright, asambe. Hayi ikhona-ke la ngihlala khona-ke. Asabona lokho. Ngathi uyaxakeka nje nawe. Hhayi khululeka khululeka kuzovuleka manje. Ungangena. Angithi vele uthi uyolanda imali so ngizokulinda khona la ngaphandle. Mfethu khululeka singene mfethu. Omakhelwane bami mina bayakhuluma mfethu bazolokhu becabanga into ey'ngekho-ke mfethu. Asingene mfethu. Alright. Ikhona-ke mfethu la ngihlala khona-ke mfethu. So you may feel at home. Yayibona loo nto leyo ungahlala la phansi. Ngiyabonga. Nami mfethu ngisafuna ukukhumula le uniform iyangishisa. Awulambanga mhlawumbe ngikwenzele isinkwa esino-peanut butter? Hayi ngiyabonga. Oh, hayi, okay. Ngiyeza manje. Alright. Sanibona wey'ngane zami. Ya asambe Thembe. Wasihle. Kwenzakalani lana? Sanibona. Eyi uzongisiza ungivalele leyo mbebevu yakho. Sihle ngibuza umbuzo ngithi kwenzakalani lana? Ubani le ntombazane? Hayi Emandla, sawuladla ibhaki. baleka Thembe. Hamba. Hamba. Hayibo. Ya wena. Wena. Uzofaka amantombazane la ekhaya. Maye! Sihle uyangishaya! Hayi Uyangishaya Sihle! angikaze ma. Uyangishaya Sihle! Kwenzakalani? Uyangishaya Sihle! Sihle. Uyangishaya! Azange ngimshaye mina uma. Uyangishaya Sihle! Uma ubethi uyangishaya ngabamba ibhande mina. Usihle uyangishaya! Sihle, ngifuna ubhekane nobaba wakho ngqo ngoba ngiyabona ukuthi amasanda akhe asehlaza mfana wami usuvuthiwe. Uzobhekana nobaba wakho ngifuna ukumtshela ukuthi ungishayile. Hayi! Angazi mina. Phuthuma bobeka amanzi mthobe. Hamba. Nkosi yami. Angazi ngimshaye mina. Ah, kodwa khuzwayo kuphi baba? Ayi. Wena ngikutshelile ngathi lento yakho izokufaka enkingeni. Buka manje sekunjani. Kodwa mfethu uma ngikaze ngimenze lutho mina Thando. Mina ngicela ungisize ukuthi igama lami ungalifaki kule nto. Hawu hey! Ngobese. Hayi kwena kusasa mlingani wami. Nazo. Qola ekhaya. Hawu hey, ngani zami? Yebo baba. Ni right kodwa? Usaphila. Hey, kufundekile namhlanje esikoleni. Hayi, kufundekile baba kufani. Hayi no. Uyayimaka wena wathula wena kwenzakaleni akufundekanga yini? Hayi baba kuyafundeka baba. Kuyafundeka. Oh, uma wena ukephi? Usangale ekamereni. Oh, ngale ekamereni. Oh, hayi nami ngithi kuyoshintsha kancane umuntu ube nosuku olude yana ngiyazi le ndlela le. Hayi, Baba wasiza wafika. hayi bo. Ngifuna udiscipline lengane yakho lo eyisayo mfana ehlaza cwenga phekiwe. Imali usenzeni manje lo? Phela usihle ngimfice ehleli nentombazane la ekhaya. Eh? La ekhaya baba. Angizwanga. Kunjani? Intombazane la emzini wami. La kwethu baba. Ima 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 wena Thando ubuke because wenza konke le mpahla ngoba ukhiye uhlala kuwena. Hayi mina baba Ngiyomsiza ngiyomkhiye ngasingamusa. Waneza usihle ukhiye. Wena usuletha amantombazane la endlini wena. Eh? Useselaphi lo mkhubu? Woza la mfana wami nesithu sakho. Woza la. Woza la. Samba samba samba. Samba samba mama. Woza la. Woza uyajwayela wena. Akashayi. Uyajwayela woza la. Woza la. Woza la. Uyajwayela. Shaya. Uyajwayela. Hey. Akashaya. Shaya Khuzwayo. Shaya Khuzwayo. Uyajwayela. Uya. Uyajwayela. Ya, uyajwayela lo mama. Manje La ensukwini baba khona la ngesikoleni khona. Yo, baba. Sazoyibamba. Uyajwayela. Uyajwayela. La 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 sambeni. Mama. Yabona mama, sengidilile nalo mfana uyezwa? Meya waphinda wenza into eyenzakalile futhi. Ngaphinde ngimsakaza ngizwe ukuthi ngithini. Thando nawe. Waphinde wayivumela lento lena ukuthi yenzeke. Nawe uzokuphanga nayo ngizwe ngithini. Aha, hamba uhlala phansi lapha. Mama sami. Lo mfana lo useyajwayela lo mfana lo. Uyajwayela lo mfana lo. Uyayisa. Shosho. Wena uyajwayela wena. Uyajwayela wena. Yazi uyajwayela lo mfana lo. Oh, oh. Hawu, Gladys, mother to be. He? Sawubona Mangesi, awukahle. Awuzange uzombona uGatsheni? Hayi lutho sisi usekwenze njani? Hayi bo, uGatsheni akazange azabuye. Yazi selokhu ihamba izolo. Hayi bo. Futhi akakaze nje ayenze into kanje uthi ahamba angabuyi. Hayi bo. Engabe kwenze njani ngempela? Hayi noma ngazi. Futhi siyangithusa mina lento. Awukahle sisi, wena mawubhekile yini eyenza ukuthi uGatsheni angabuyi ekhaya? Angazi. Ngoba phela izolo mina kade ngiqeda kumtshela indaba ezinhle phela zokuthi ngithwele. Oh oh. Hayi awukahle. Usho ukuthi mhlambe uhanjiswe yilokho mhlambe akuzona indaba ebeyinamela lezo. Kodwa wena sisi indaba uma ucabanga ukuthi angayinameli ngani indaba zakho lezi? Yazi nje indlela abe yiyona kade ngiqeda kumtshela nje ngalezi indaba akazange azayinamele ngale ndlela ke mina ebengicabanga Wena ukuthi kufanele ayinamele. sisi, mawubhekile yini isizathu sokuthi angayinameli ngale ndlela wena futhi ukuthi ayinamele ngazo lezi iy'ndaba? Mange siyazi ukuthi awungisizi kodwa kulokhu ungihlaba ngemibuzo. Hawu kodwa sisi phela angikuhlabi ngembuzo ngifuna imbangela lana ukuze uzosizakala my friendship. He? Ngihamba ngiyongibheka kwenye indawo. Bye bye Mangesi. How my friendship? He, oh Gladys. Hayi inkosi impela soyicela ivuthiwe ngoba kumele ukuhlaza. Hayi izosigulisa. Hey. Awu hey mama. Ngabe kukhona into oyibonayo kodwa ewushintsho la kumina. Ungibukisise kahle mama, ungadluli usheshe nje ungibukisise kahle. Thembo. Yini nje? Hawu mama uboni ngikundile. My wena. Susana sakho lana. Hawu Khuzwayo. Hayi ngiyabona nje ukuthi akho into evelayo. Nasuka lana awubonanga safanele uzotshelwa yimina ukuthi ngikundile. Hayi kulungile. Yathi ngikutshengise nami. Buka ukuthi umadam wami unginikeze namhlanje. He? He? Hayi cha, yazi usebenza kumlungu o-right ke manje. Uthe nje ngizoshintsha ngoba phela ngingagqoki eyodwa njalo. Uyacabanga umusa wakhe. Uzobe ugqoke kusasa le. Ngizogqoka kusasa ngeke phela kufanele ngiyishintshe. Hayi hayi mama yabona la. Ngeke mama yabona masikhuluma ngabantu abaphethe kahle. Hayi uphethe kahle lo mama lo. Umsebenzi kaNkulunkulu yonke. But ke mama uyazi ke nawe ukuthi indaba ezimnandi ukuthi si-celebrate kanjani la ekhaya. Asikene ngikhulekwe. Ayike ufuna ungisuzela manje lana. Baba, mina bengithi siyathandaza. Hayi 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 uyazi nje ukuthi lana inkonzo yethu lena ihamba kanjani. Oh, sengikhohliwe baba. Esandleni.